thina bengamazi wamazulu akhe bebuye emthandazweni bafuna ikhona into ezilwe emthandazweni bafuna ikhona into ezalwa emthandazweni Hallelujah. ngakho isitha sikwenza ukuthi uvilaphe when it comes to prayer because usathana uyazi ukuthi ibhetulu yebandla isemthandazweni bafunga ekuseni babefunga ekuseni baye emthandazweni and babe emthandazweni bahlala uSamuel wathi mzothi manje ekuseni kunezinto ezizonitwa ekuseni sizozalwa. Hallelujah. Bafunga ekuseni afethu asingathethi tu bafowethu siyashukela esonweni lethu and siyayingalela intshumayelo kodwa bafowethu amasiyeni enkulunkulu lithi iBhayibheli uHana isibeletho sakhe sazivalwe uNkulunkulu lithi iBhayibheli wanyuka wayeshilo lithi iBhayibheli nenyuka ayeshilo enyuka nsuku zonke kodwa nangalime wabona umuntu kaNkulunkulu lithi iBhayibheli wathi waludangiwe yini uthi wengenadakwanga uthi kodwa bengithulula umphefumulo wami kuNkulunkulu lithi iBhayibheli wathi umuntu kaNkulunkulu uNkulunkulu makakhumbule lithi iBhayibheli uHana isibane kukhuluma umuntu kaNkulunkulu wavuka ekuseni ihora lomthandazo. Oh, Jesus. Ezulwini uNkulunkulu unama-angel awu-2 awathembile kakhulu. Eyokuqala uMikhayeli, eyesibili uGabriel. uMikhayeli i-angel yempi. Yabona uma ebusuku besithi 12 uzwe kunento bengathi yakuvusa ungacabanga ukuthi usuku uvusa uMikhayeli ethi vuka kunempi. Nkosi yami. Hallelujah. Kodwa masithi 3 o'clock akusuka sayela uMikhayeli suke sekuGabriel i-angel ye-message. Hallelujah. Bavuka ekuseni bavuka itathabusa basabaya edolweni besithi iBhayibheli-ke uHawekhala wamazungu akhe bafuna sehlala ngokuthandaza kancane wamazungu akhe wasehlala uSamuel lithi iBhayibheli uHana wamqamba igama ethi uSamuel ethi ngokuba lo ngimcela enkosini ethi ngokuba lo ngimthole edolweni ngizothi mina mawumzalwane kunezinto ngakuyithole until uNkulunkulu somthandazo izinto zebandla zizalwe emthandazweni. uJesu uthatha abafundi bakhulule nalo entabeni lithi phambili befike entabeni wabashiya bebuya babaficabelele uma ebuya uthi kona kodwa madoda belingelini ufuna sibambeke belingelile ngisho noma ihora libe linye yana lisho ukuthi isho lento ezulwini umthandazo oqale urekhodwe umthandazo odlule u1 hour shuthi umusathandaza 30 minutes usuke ethatha iserious into yakho wathi bengelini noma ihora libe linye lilinde umthandazweni angalunyahla ku-social media 4 hours ku-TV 2 hours wayihluleka mhlala i-hour emthandazweni ingoba usathana ufuna ukubamba into zakho ngoba izinto zizalwa emthandazweni. Hallelujah. Thank you, Jesus. Usathana manje ibandla ihlasele umthandazo besingelini. Hallelujah. Besingelini lelo besingelini umthandazweni. Thank you, Jesus. Mina ngeke ngifuna
iBhayibheli iveza ukuthi kuyikwabosha uJohane indoda kaNkulunkulu ebhabhatise ngisho uJesu imbala. Waboshwa uJohane uMphostoli, waboshwa wafanele entolongweni. Manje ngiphatha kabuhlungu, uJohane waboshwa waphuma, sephuma isidumbu, ikhanda selingasekho. Waphuma indoda kaNkulunkulu, waphuma sephuma isidumbu, ikhanda selingasekho, ikhanda liqhubwe isitha. Nawe umuntu afike ngikhathaze, uthe senjalo isitha sababu Peter, samfanele entolongweni Pastor B. Ngesikhathi uPeter esentilongweni, iBhayibheli iveza ukuthi ibandla laphaphama, ibandla lafuka, yathandaza umthandazo wesineke. Nawo kumbuza mfuna sibuze wona, uJohane uyindoda kaNkulunkulu, uPeter uyindoda kaNkulunkulu, kodwa nabantu bawu-2 kunophuma isidumbu, kunophuma phila, imehluko. Ngesikhathi sikaJohane ibandla lalela izindaba, ibandla ma-position, kodwa ngesikhathi sika Ay! Hallelujah! ngesikhathi kusho uJohane babebhizi the position of the talk. Bethi lelo senza kwabosha uPeter. Lithi iBhayibheli ibandla laseniyabona ukuthi siyaphela. Bese iBhayibheli yaqoqa futhi yaqoqa ngalesi sikhathi engekho ama-post. Thank you, Jesus. Yabona nabantu behlanganiswa ukwengcwele. Oyethi ungama ekofuza uphuthu kwakhe, athi umuntu leshiya uphuthu. Umuntu leshiya. Athi bathi usisubhizi, usezithwala yashiya umsebenzi. Nyuka ngoba ibandla liyaphela. Bashanda nabokhosana. Abafowethu ngizothi mina namhlanje ebusuku kunabantu abazofa. Uma thina njengebandla singazophaphama. Sisona isikhathi ngoba thina sinele. Intolerance. Yabuza ukuthi ukudla uthomoya ngefishi. Kudla futhi uthwele. Kodwa kuyuseless ukuthola uthwele. Umthandazo ungekho. Indlela. Kodwa yinto imnandi bihamba nomlilo. Sinoma sithoma silikhathamusha. Sinoma sithoma sithoma ikhanda sibabili. Hallelujah! Kodwa nomthandazo ukhona. Hallelujah! Kuzobonakala ingazi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wabosha uJohane. Waphuma esidumbu. Wabosha uPeter. Lithi iBhayibheli ibandla lahlangana. Thank you, Jesus. uNkulunkulu akhuluma ngokwakhe. Akhuluma ukuthi asimethele. Akhuluma ukuthi sizodla izizwe. Ukuze lethi fulfilleke. Amen. Kodwa ibandla kwehlangana. Lahlangana ngokuNkulunkulu. Lathandaza umthandazo wesineke. Hey. Lathandaza umthandazo wesineke. Umthandazo umuntu kaNkulunkulu wavula ijele. Nkosi yami. Umthandazo walanda ijaji lingekho. Umthandazo nansi impostoli ekhathazayo. Lithi iBhayibheli uPeter ngesikhathi eboshiwe Pastor B. Bafike bakhuluma icatha. Bakuyisign leya. Thank you, Jesus. Because sigqokisile icatha zokulungela. Ukuba senza bakhumula icatha. Number 2 wakhumula ibuku. Okukhombisa ukuthi umuntu kaNkulunkulu wayesephelile endrini. Eselahlile ithemba Pastor B. Wakhumula icatha
iBhayibheli wayeseyalala. Akalala umthombo wokuthomba, kodwa unomthombo wokuntshontsha isitha. Kunomthombo wokuthomba, kodwa kunomthombo wokuntshontsha isitha. Ngesikhathi uPeter esetilongweni, ibandla ngaphandle lapha lathi siyaphela sithi. Lapho bafowethu siyaphela. Uherod uBhilithini lithi lahlangana lathandaza umthandazo wesineke. Ihayithekeli iyodwa iThixo makakhulu uPeter. Wabafowethu bengeke sinike sineke uNkulunkulu. Amen. Siye kumhlaba, siye ngezwi lethu. Ngoba Thank you, Jesus. likaNkulunkulu yibandla. Manje inkinga yebandla niyazi ukuthi amasonto. Manje ama-local church anemzwa kodwa ama-local church awamasenzi sihlule ukuba yibandla. Bavuka ekuseni bathandaza basala uSamuel. Kunezinto emlezayo ezizileke emthandazweni. Ayi Nkosi yami. Bathandaza kwamathi ithukuthuku yegazi. Thank you, Jesus. Ithemba kwalokho kwehlekelosi yasomqinisa. Let's get it on the heart. Thank you, Lord. Ibe yodwa nje bafowethu. Thank you, Jesus. Bafowethu uNkulunkulu uyanceda. Asikwazi bafowethu ukuthi singafika sithenke ithandazo bese sihlilo ukucunga uNkulunkulu umuntu ophethe izulu. Ayi Nkosi yami. Bafowethu uNkulunkulu uyanceda. Bengeke imbala kakhulu ukuthi sike sicunga uNkulunkulu. Bengeke bafowethu sike sicunga uNkulunkulu. Bengeke bafowethu sike sicunga uNkulunkulu. Njengenkosi simncane. Thank you, Jesus. Sithi baba siyafuma senzana kahle. Kodwa masishiwa nguwe sizokufa. Ayi Nkosi yami. Masishiwa nguwe kuphela kwethu. Bafowethu angashiya ugovernment anandaba. Angashiya ngakho kodwa mzunga ushiwa uNkulunkulu kufa. Hallelujah. Ithi iBhayibheli lahlangana. Lathandaza umthandazo wesineke. Not umthandazo uthi akuphendulwa manje. Kodwa umthandazo wesineke. Ugcine nini umthandazo wesineke? Hallelujah. Akwazi ke bafowethu. uNkulunkulu esasihlelela ithuba. Esasihlelela nje ithuba uNkulunkulu. Esasihlelela nje ithuba. Bese sifuna ukusebenza ngendlela okuyiyona. Thandazo wesineke. Thank you, Jesus. Kunezinto ezizofa because wena unciphisa umthandazo. Ayi Nkosi yami. Kunezinto ezizophila because uphakeme emthandazweni. Hallelujah. Nangizozwa la emthandazweni into engithanda khona awunagaba awunani. Amen. Ingakho obhala iBhayibheli athi mawufuna ukuthandaza ngene ekameni lakho ukusuvala isicaba. Ubusumbiza ulihlo sekusithekile. Abesithi umbhalo uzokuphendula. Bafowethu asingazirobi emthandazweni. Amen. Mina ngiprefer ukuthi ungayiroba kuyo yonke kodwa mase kufika emthandazweni ungazirobi. Hallelujah. Angihlebele lokho. Enye izinto umuntu kaNkulunkulu eyenza ukuthi ibandla lihluleke ukuthandaza ukuthi ibandla alilidliswe. Angiphi. Ungabona umuntu ehlulwe ukuthandaza. Mucheck ukuthi uyalidlaniswa. Hallelujah. Because masithandaza sithandaza izwi lelo. Hallelujah. Angiphi. Masithandaza sithandaza izwi lakhe.
So uzothandazana kanti vele Yesu awulihle. Because umthandazo awungamuntu uprepare imessage ozoyifida abazalwane ugcina ubhuquza kumoya kanti ufundula inowodwa wescript kumele ubhuquza ngoba umthandazo uzalela la izwini. Yini ozoyithandaza kanti neBhayibheli ufunde uzothandaza indumane phela uzothandaza umthandazo ongaphendulwa kanti uma sithandaza izwi lakhe. Hallelujah. Uyalizwa izwi lakhe. Ayikho into enamandla ukuhlula umthandazo. Amen. Umthandazo wesineke. Azaba uEliya wayengumuntu efana nami nawe. Lithi iBhayibheli wakhalaza wafanyiswa nalana. Waphinda wathandaza wavula imvula yana. Ufethu wayengahlukile nathi. Ukholo nesineke noNkulunkulu kwakukuye. Nkosi sifundise. Thandaza. Zibuze lo mbuzo. Yindaba abafundi bakaJesu uma bethola ithuba lokucela Jesu. Bona bathi Jesu sifundise ukuthandaza. Abafundi bantu bethola ithuba lokucela bathi Nkosi sifundise ukuthandaza. Wayesethi uJesu ke nanti manuwa nalikheli lokuyeka nomthandazo. Baba wethu osezulwini. Ngoba baningi obaba kodwa wethu usezulwini. Baningi obaba omncane kodwa wethu usezulwini. Iyona ikheli lomthandazo, iwona umthandazo ozwiwayo ke ezulwini loyo. Mawuqala uvula umlomo baba wethu usezulwini. Sekuyazi ukuthi uthandaza umuphi uNkulunkulu. Futhi sinazro. Siyambonga uNkulunkulu ngalombona. Amen. Siyambonga